Sanibonani, and welcome to Conversations with Umkhonto weSizwe MPs following the State of the Nation address by President Cyril Ramaphosa. I mean, as the MK party, it's no secret that we believe and can see ukuthi the country is going in a downward trajectory. Having said that, I'm joined by Honorable Zibuse Ele, who is from eThekwini region, representing that constituency in the National Assembly for Umkhonto weSizwe, one of our newest members, one of our most skilled members, and who represents also a specific constituency, a constituency of people living with disabilities. Sawubona kunjani, Honorable Vele? Ngiyaphila unjani wena? Hayi nami ngiyaphila baba. Ukhulumile-ke umongameli. Ukhuluma okuningi. Angifuni ukukhuluma mina, ngifuna ukuzwa ngawe. Uzweni wena noma uzwangani noma yini into obona ukuthi hayi cha, sinenkinga la? Okuningi umongameli ukukhulumile, okuningi akulona iqiniso akukhulumile. Okungiphathe kabuhlungu abantu abaphila nokukhubazeka azange abafake enkulumweni yakhe. Sure. Kangoba ngike ngahambela iy'khungo bahlala kuzona ngathola ukuthi babhekene ney'nkinga ey'nkulu. Engike ngayichaza ngaphambilini uma singaya nje eka-V eMlazi la khona abantu abakhubazekile, ukuthola ukuthi i-bathroom yakhona awu-5. Uma isiguli kufanele siye lapho, umuntu okhubazekile kufanele aye kuleyo bathroom, kufanele umsizi wakhe ambelethe umhlalise i-bathroom, mase eqedile aphinde amfukule futhi, which means leya ndawo ayikho good for abantu abaphila nokukhubazeka. Okunye engakuthola laphayana ukuthi abazali bey'ngane ey'zalwa y'khubazekile, uma isifika ku-18 years kuyaphinda kuthiwa futhi akayovuselela i-grant ebevele iy'ngane zabo y'khubazekile. Ziningi iy'nkinga ezibhekene nabantu abakhubazekile. Okubuhlungu kakhulu laba sebevota, uma kuzovotwa banikezwe i-first priority, mase befundile abanye baphumelela abafundi abagogoda, abakwazi ukunikezwa i-first priority emsebenzini. Ngikhuluma nje la ephalamende njengoba ngisephalamende, ngibonga Umkhonto weSizwe Party ukuthi ukwazi nami ukuthi ngibe sephalamende. Ngizibone kuyimina kuphela ohamba ngesihlalo engikunothisile ngaphansi kwe-ANC, uyedwa ongicabanga ukuthi ublind akaboni. The rest abantu abakhubazekile babekwe ngaphandle, angazi isizathu yini ngoba ezinye iy'nhlangano but ngokufisa kwami ukuthi nje abantu abakhubazekile noma ngabe kuphi, mhlawumbe ephalamende babu-100 nakumanye ama-position kwi-province nakuma-region bafakwe ey'ndaweni ukuze bakwazi ukumela abantu abakhubazekile. Ngenxa yokuthi abantu abakhubazekile baningi kakhulu emhlabeni, yingakho benikezwe i-first priority ukuthi uma bevota babekwe phambili. Ngakho-ke siyafisa kuhulumeni noma ngabe imuphi uhulumeni okhona ukuthi abantu abakhubazekile aba-prioritize, ababeke phambili kuyona yonke into. Njengoba kuzovotwa nje bazobekwa phambili, bazoya kovotiswa ngisho emakhaya, kodwa uma sekuthiwa imisebenzi dololo. Yeah. Sifise futhi ogogo nomkhulu imali yabo ikhuphuke, u-2,000 mncane kakhulu. Ngicabanga u-5,000 ungaba ngconywana ngoba nezinga lokuphila liyabiza, ukudla kubiza kabi manje. Uma uthenge u-2,000 isuke ingakaneli i-gross, how much more komkhulu bebhekelela iy'ngane. Ilokho nje okukhulu okufisa ukuthi kwenze nabantu abakhubazekile, ababaluleke kuwona wonke umuntu ophila eSouth Africa. Sure. I think ukhulume sokukhulu, bengizothi ngizoba ne-follow up, but I think uvale nje konke. And I think it's very important that you get the voice, njengoba ushilo ukuthi ukhona umuntu ongeke akwazi ukuzikhulumela yena na. Yonke indawo siyazi kuthiwa youth to the front, women to the front. Kodwa makufika ku-issues of people and persons living with disability, bafuna ukunikhulumela, bafuna ukuthi kube yibo abanimelayo, abakhulumela iy'nkinga zenu abangazazi, abangazi-understand. So sibonga kakhulu ukuthi ukwazile ukufika kuleyo part. I mean, another important skill, people don't know that you were part of the Umkhonto weSizwe military veterans. Ukhulumile upresident, ukhulume ngendaba ukuthi uzodeploy amasosha. I would like to hear your views on that. What's your thoughts and views on ukudeploywa kwamasosha to assist with issues of crime in this country? Man, ukudeploywa kwamasosha ukubekile impela umongameli bakujabulela, kodwa ngakwelami isayidi akhona amaphoyisa akhombisa ukuthemba amaphoyisa ase-South Africa, kufanele kube umsebenzi wawo lo. Amasosha amele ukuvikela izwe. Okubuhlungu kakhulu kwalawo masosha athi uzowadeploya awanazo izinto, amabhuzu ayayithengela, i-uniform ayayithengela and ayashoda. Okuzama ukuchaza ukuthi i-social trainele ukuthi liye emphakathi, litrainele ukuvikela izwe kuphela. Ngakho-ke akathatha amaphoyisa
wonke amaphoyisa aye lapho bepalaye khona ukuze ayolekelela ebugebengwini. I-social trainer angalitreyinela ukushaya nokubulala. Iphoyisa li-right ngoba ukuqeqeshwa kwephoyisa liyakwazi ukuxoxisana nomuntu Sure. lithole inkinga yomuntu. Kakhulukazi la e-Cape Flats, la e-Cape Town, umongameli wathe kunobuholi obuhle kakhulu bakhona be-DA, kodwa manje sithola okubuhlungu ukuthi ila kukhona khona ubugebengu kakhulu. Zolo lokhu sithola ukuthi kubulawa abantu abawu-3 Thangi kuvela ephalamende be-complain ukuthi kubulawa ngisho ingane ngathi na-9 months or 9 years, which is not right ukuthi indawo enqobe kakhulu umongameli kuthiwa kuthi iyona ene-corruption kakhulu. Kugcwele ngisho emjondolo, labantu bakithi bahlala emjondolo. Kunzima nje eCape Town, ngicathi amanye ama-province angcono kakhulu kune-Cape Town le enconywa kakhulu umongameli. Sure. Hayi sibonga kakhulu Honorable. I think usukhulumile indlebe zigcwele. We'll make sure that the message goes out and the country understands and knows ukuthi the MK party is ready and knows what needs to be done in this country. Siyabonga. Ngiyabonga nami.